abasiyimele umuntu ngamunye kuyosehlula. Nabake ngabona amadoda angafundile nje angazange aye esikoleni. Ayezihlobo zami eyashonela la obaba mhlambe bangazi emahhovini kwanosokela lapha emahhovini sekhona umuzi wakhe wayengamatekisi. Basuka nje kuyizinsizwa nje sebenze eGoli. Bangena umqondo ukuthi ake sihlanganeni sengetekisi. Kwayabo bathathu ngazi ngiphathe kabi lento ngibona ukuthi ngiyehluleka ukwenza ipartnership. Iholo abantu abangafundile nabantu abenza lento babengafundile. Bahlangana nje babathathu bathenga itekisi. Bahamba baphinde bathengene. Athe semabili basebethi asayandisa inhlangano. Sesithenge yakho. Baphuma nje benamatekisi lawa baqala ngawo bawadayisa, baphumela sebenamatekisi ababantu. Kodwa baqale beyinhlangano. Sikhuthaza lowo moya. Nazi izinto esilethela asizazi ukuthi ezobani, bayazazi bona, phela liyabazi ikhansela, ayabazi ama-ward committee. Siphethe imishini yogunda utshani la emibili, umshini uhamba nesipete uhamba nehala. Sifuna ukubona insizwa nje igaqa umshini iphuma ingena la emzini yabantu igunda utshani ithola imali kube kuphela. Yazi nabantu lapha edrobheni abavukela ukuyogunda nje sihambisa amakhanda ethu kibo. Fika nje ufake ikhanda lakho aligunde ukhokha u-R50. Bese ubala ukuthi lo muntu nangaba abantu abagunda kuye ngosuku beyishumi kusho ukuthi ngalolo suku wenza u-R500. Angazi-ke phakathi kwenu ukuthi ukhona nowakwaphi u-R500 ngoba ngisho indoda yakho yayingakuphi yayenza okufanele ukuthi ikona. Akekho nje owakwaphiwa le mali. Empela ngikhuluma iqiniso. Isuke ibhedele mayithi khuluma nje imali ngiyakupha wangilanda ekhaya. Wawungilandela khona ukuzonginika uyanginika. Mina nje umkama nguphi imali ngiyamnika. Ngoba nginomsebenzi. Umsebenzi wami ukwenze njalo. Ngiyanodla la ekhaya. Engathi usenzela ufefe. Siyasonda. Uyasondoka. Zalwa ukuphi. Ngiyakwashela, ngiyakukhahlela. Wenzela kwami ngakwazoza. Awusizwe ukuthi umsebenzi wakho. Funa ngiwashela ubani phela ubani. Yiyo lento azoyenza nje leyo. Nazi izinto imishini mbili uwodwa uhamba nehala nesipete. Ukuze umuntu uma ngabe yogunda utshani lapha afika agunda utshani elungise nengadi kahle phela. Azokwenza izinto ezizokhulisa izingane zakhe ngaphandle kokuya kwamntu. Emfundeni thina yakithi kwake kulinywe yakwethu insimu yodwa. Kungalimele umuntu omunye kulinywe nje insimu yakwethu yodwa. Sizoyigada sabafana lana kusaliniwe sekuqala ukuphuka. Sohamba soyigada unolanga ungakadala. Uyashada impela. Nolanga impela nje uyazi ukuthi angeke. Unandi sazi kahle ukuthi ekuseni funa sibe sesisemasimini sihleli lapha sikadini. Sekuyothi ukudla amaphakama aphumele intombi zakhe kugalwa amahlahla amile. Bahlangule evuka siya. Kuphela unyaka. Kade uneminyaka ewu-13 uthi 14. Kuphinde ngolandelayo futhi. Kwenziwe khona lokho kuphela unyaka kade une-14 uthi 15. Iyaqhubeka njalo iminyaka. Akuzange kufe noyedwa. Saqhubeka nje sonke sakhula. Ngixoxa ihlanga ithatha sathodayisa komunye umuzi. Isalwazi sakhuzile sakufusa sinamali. Sizodayisa. Sakhokodwa isalwazi kwakuwumambatha leso salyazi sawazona. Sakhuzile sathi sinamali. Impilo-ke ephilwayo. Sizokhipha abantu kuleyo nto manje. Sizofuna ukuthi akangabibikho umuntu ozothi naye limede emfundeni. Adlelwe izimpahla. Sizonibiyela iy'nkundla zenu ukuthi lima wena emfundeni wedwa. Awuzukhipha iy'ngane ziyogada njengomasokela. Uzogatelwa ucingo lukamele. Kwamasipala ngishayele nzalo.
Sizothi namhlanje wena uzofuya inkukhu, awuzuziphi uphuthu njengalezi yakambaye zakhe uphuthu. Ziphiwe nomgqalazo. Uba kwayena le nto leyo kugxobela imithi lokho kukhandwayo ukushiselwayo. Ungawako into yakho kukamgqalazo wenkukhu leyo. Uyabona ke zathi umgqalazo lezi nkukhu uthi uphansi uzokhazi zitshe nje. Sezishaye phansi. Akusebo lokhu kubuka ngeze sezinomsipho oqinile zilumgqalazo. Sizonikhipha kulokho manje. Wena okuphukana ozobafuya sifuna abafane nabafuya kulawa amahoko amanye. Abafane nalabo abadayisa edrobheni ngoba nawo benziwa ngokuthi badla lokudla. Hayi ukuthi benziwa ngani, badla nje lokudla. Iyaklephulo okuncane ekuthulayo. Asiyabonga noma ngabe ngingaphuma ngingatholile. Kodwa nje loyo oyobetholile uyobetholele thina sonke. Siyabonga nje ukuthi uyakhona ukuthi asihlephulele ngoba akujwayelekile lokho kwenzakalayo nje thina sikwazi lokusaqala ngokuvota. Lana umeya ubaba Mahlase ebesinika umsebenzi ukuthi umsebenzi wethu uqhubeke phambili. Wasixhasa-ke ngoba nami engixhase ngomshini lokhulu ngoba sesiqala isisebenza kodwa-ke singatholi isisebenze kahle umshini bekuyisifele. Kodwa-ke lo izathemba ukuthi sizoya phambili nawo futhi siye phambili. Siyabonga ubaba Mahlase izinto asisize ngazo ukuthi sikwazi siqhubekele phambili ukuthi 134 sifisa nabanye ngathi angabasiza nje ngathi sibe kahle besiqhubeke nabanye bacela izinto ngoba nabanye bayacela basabhalisa nabanye kodwa sibonga thina lokho sesiqhulile amabhizinisi ethu azoya phambili. Mina nginguzethu ngowakwaNtuli kodwa ngibanele kwacaba. Ngihlala la kuwateti la kumadondo khansela lami. Ngingumaka wathi community uNonhlanhla Xaba. Kusami swele wona amazwi okubonga. Kuyasijabulisa noma-ke singafani sonke ngokuzwa. Kodwa kuyasijabulisa kakhulu esikubona kuqhamuka okuncane okuzosithembisa ukuthi kuzoqhutsheka. Siyabonga kakhulu Baba uSpisi. Sibonga kakhulu engazi ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga engamupha amanye amandla ehambe yokhala la kakhala khona ephinde futhi ebonakale esilethela okunye. Sibonga kakhulu Sweli Mlomo ezinkulungwane. Sibonge ngenhlokobo phansi kaBaba uMadoda Khansela. Ngiyabonga ngani zami.